Sanibona babusona. Ye, njalo mkhulu la. Hayi mani siyaphila wemkhulu. Hayi siphelile siyaphila thina. Hayi akukho nkinga mkhulu mani mkhulu lana mani mkhulu ngize ngenkinga mhlambe sonke singabe laphi noma abalashwayo ngibe kanjalo. Mhlambe siyadinga ukuthi sibuze noma khona abasabayo ukubuza mina nami Yeah. ngicela ukubuza mkhulu mawungena nkinga nje. Ubuze inkosi yami. Wemkhulu ake kuthiwa lena kukhona umuntu ongineza inamba zakho yabona nje besixoxa khona nje siyaxoxa phela nabafowethu la eingamezi kaFaro la kunciphiswa khona ukoma sixoxe nje. Mhlambe uyangixoxela kumfowethu ukuthi hayi mina ngenza u1 no2 no3 no4 wangisiza nangu sibani bani. Bese ngithi hayi mfowethu anginikeza inamba nami ke ngizama. Yeah. Hayi anginikeza inamba ke uthola ukuthi mhlambe sesiyaxhumana ke nawe ufike ke nawe ngifike khona la ekhaya ungenzele lento ongenzela yona. Thokuthi manje ayi eyami imoto wangathi ihamba kancane kunalomfowethu lo. Yeah. Ongibize la ekhaya. Yeah. Ngiyizwa lonto mkhulu. So manje ngingakhona mina ukubuya ngisho ukuthi hayi mani yami imoto mkhulu ihamba kancane noma mhlambe kwenzeka lento le kuthiwa kushiyana izibongo ikhona lonto ethi kushiyana izibongo noma ngafela izi. Mkhulu impilo yakho ngizwa kahle. Mkhulu angithi nje basilapha njena silapha abantu sidilana nabantu bahlukahlukene. Amathonga abo futhi ahlukahlukene. Khona ukuthi umuntu athi ayifika la ekhaya asinde nje singakamenzi lutho. Yeah. Omunye nje afike lesi ukuthi sizoxoxa ngimnikeze nje mhlambe isiwasho nje lesisame sikanje. Phela sisodwa. Afone nayo sithole ngileke imanga ezi1 no2 no3. Hayi then abanye futhi ke abantu siyabasiza besizakale abanye sibasize thole ukuthi umuntu akasizakali ngendlela nathi efisa ngayo. So thina sithi phela ubuye kimi na ubuya kimi usho ukuthi sithole u1 no2 no3 awakenzeki yiphi indlela esingenza ngayo because mkhulu sinalento le ekhaya sinalento le leli uhlanga nje lenhlanhla lesekushaya ngalo cishe ke uyazi ke nawe mkhulu ke ngoba ngihlezi nginawe la ekhaya unangishaya ngale lebhodlela leli inhlanhla zakho nje ziyavuleka thole ukuthi omunye umuntu uzomshaya ngale labhodlela ngimfaka uhlanga lenhlanhla mhlawumbe fanele sebenze iviki elilodwa bese liyathula buya phela kimi ukuthi yabo ngesithole yazi nayi lento isithula manje emva kweviki kwenze njani bese mina sefanele ngenze njani ngibheke ngipopole ukuthi yini wena oyenzile engahambisananga nalolu hlanga lolu ngoba kunezinto engitshela zona masuhleli la ekhaya ukuthi nokuthi uma ngabe ukwenzile yenza kanje njengocansi nje ikakhulukazi uma ulwenzile ngifile lo hlanga lolu lwami kufonela mina phela ungitshele mkhulu sengilekile ngenziwa no2 no3 okudinge sikhuluma sihleli phansi ba asikhulumi ke emafonini ka sikhuluma emafonini sikhuluma nje sihleli phansi kodwa mkhulu mina nyake ngithi umuntu nakuthi uyabona asizakalanga akabuye kimi sihlale phansi sibone ukuthi simlekelela kanjani bese okunye ke futhi mkhulu mina uyazi ke nawe umuntu unayifika la ekhaya inkosi yami ngiyangithanda ukuthi before senze yonke into ngimhlole nje kuqala ngimhlole ngendlela yami iqala futhi angilonge kubuza ukuthi ubani igama lakho kwasha wacima kwabhubha konke lokho kuthola kimina kuya ngendlela engisuke ngivulelwe ngayo mangabe usufikile la ngoba isikhathi mina umuntu ophuphayo kakhulu ngisebenza nje ngamaphupho kakhulu angithwasile nje impela ke kodwa ngomuntu ewunangithintile ngesandla sami ubuye uzobonga baningi abangafakazela lokho noma abanye nasibalapha bengaphumeleli noma bengasizakala isikhathi besuke bona befuna ukusizakala ngaso kodwa umuntu akabuye kimi sihlale phansi sibone ukuthi kwalephi bese siyalungisa hayi ngizwa kahle angithi kuphendulekile hayi ngizwa kahle mkhulu wemkhulu ake sithi ke manje ukhona akufikayo ngoba phela bayafika laba nenhliziyo ezincane bese ethi hayi angifuni mina ngisafunela ukuthi sengifuna imali yami. Siyenza njani lapho mkhulu? Mkhulu ngizokuphendula nje kahle lapho ngibeke nje kukhanye nje kube mhlophe nje onokwathi ugijima ehlongweni. Mkhulu umuntu kanjalo othena ufuna imali yakhe. Mina ngokwami ngisuke leyo nto leyo ngibiza ukuthi usuke kuyinkanyiso noma usuke kuyinkomo yala ekhaya. Because uma ngabe wena uthi lesiwasho noma lo hlanga lakho alisebenzanga kuwena ufuna imali yakho
okay kulungile mina lelo hlanga lelo baningi abantu engibasizile ngalo basizakala so wena usuke unenkolo ukuthi lento ayisebenzi and lento le mina ukuze ngizoyikhaya ngihlanganise ngisuke ngivulela abantu abadala ngithi akusane ngicabange nje ngivuke sengiyayimbulela ngihlanganise so usuke mina kungewona amandla kuamandla abantu abangiphethe noma abangena angithi so uma ufuna wena imali yakho wena immediately uyikhipha lo mali as inkanyiso mina ngiyayibeka lapha emsamo so wena uma usuyifuna hayi mina anginankinga ngiyakubuyisela kodwa wazi ukuthi uma uthatha imali ngizokukhuluma nje iqiniso phela ngisabe inkosi yami uthatha imali uzoyithatha enyangeni noma esangomeni noma kuphi wazi lo mali isiza namabhadi ukwazi nje lokho into zakho zisovala ukugcina hayi mhlawumbe ngisokhona engikwenzile lo mali kodwa nje lo mali isuke isiza namabhadi ngoba usuyithatha wena ngaphansi kwegama lokuthi imithi yakho ayisebenze kubeni le mithi le isebenzile kwabanye so ithonga lami vele lizokwazi ukuthi lilweke nawe vele ngoba wena awudelelanga mina udelela abangiphethe kodwa kubeni abanye basizakale befike futhi bebonge la ekhaya wena uzoqhamuka ukuthi awusebenzi mina ngiyakubusela imali yakho kodwa wazi ukuthi into zakho zizoshona phansi kakhulu ngiyengikufihle lokho kuhle ukuthi na ubona ukuthi no ngelinye ilanga na umuntu mina engizothi no ngizojika ngiyofuna imali yami ungcono ungaqalisa ungayi nje enyangeni noma esangomeni ungayihlala phansi kini ungayi hayi manje uyaphenduleka ke mkhulu hayi mkhulu kuyezwakala kona impela hayi ngiphendula kahle impela mkhulu ngiyeza impela nje ngiyaculiseka futhi ngiyaculiseka impela mkhulu hayi shuthi nje ongenankolelo nje ukuthi uzosizakala angizi ngoba manje shuthi kahle kahle vele ngeke izisebenze vele ngeke phela izisebenze neBhayibheli sibenze ukholelwa kulona hayi but nje ungezi mongabe ungenayo inkolelo ngoba ngelinye ilanga siyofundisa abantu ngalento yokugijima behambe beyothwala bengazi ukuthi benzani ukuthi isithwalo siyini and isithwalo abantu siyabahlula bayafika ekhaya bezoshiya ithwalo zabantu uyakwazi nawe lokho nasi nje lesi wafika umuntu wasiletha la sesimhlulile nasi sesimhlulile lezi zinto bafethu ziyabulala emakhaya lezi zinto angipromote lento iyabulala emakhaya idlala nezingane yenza yonke imsangano yekelani ukuthwala iningi indlela yokuphila ziningi indlela zokuphila emhlabeni wozani sinitshela indlela zokuphila sinikeze izinto zokuphila yekelani ugijima nothwala ngela ngasifuna ukuthi sikhulume ngesithwala hayi siyabonga Phumuli siyabonga mkhulu hayi siphendulekile sesiyokubona ngolunye usuku mkhulu yebo yebo